kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa Siyanibingelela la unomnguni usilani samanzi unyoka ethwala umajike ijeqeza ngihleli la nomkhulu mazibuko emsusankungu eThekwini ya mkhulu niyaphila siyaphila khehla lami siyaphila ngicabanga ukuthi ngesikhathi ke manje sinama video ngaphansi kwestudio umsusankungu la eThekwini kwa best sizokhuluma ngento ejulileyo sikhuluma ngendaba Yomoya namhlanje imoya yithunya sikhuluma ngendaba Yomoya yithunya mina yazi ukuthi ngisebenza ngazi ithunywa ngenganywa yizo mnguni ithunywa njengoba zingengamile nje ithunywa ngatshenwa mina emathongeni ukuthi into ephila kimi zithunywa ngisho nenye inyanga yathi yakuzama ithi kimi ngibalekele idlozi isithunywa sesaphuma kuyi isithunywa sehla kumuntu emncane kanti ikhuluma ngento engayazi vele isithunywa sehla kumuntu emncane ngoba uzalwa naso akusiyo umoya owuthola endleleni noma uthola kumama nobaba umoya nje kaNkulunkulu ekudalweni kwakho ngoba uma kwakuthiwa lo moya lo uthatha kumama noma kubaba kusho ukuthi wena unakho kwakho if uthatha umoya kumama nobaba kusho ukuthi lo moya wena unawo wakho awunakho kwakho wena uma isithunywa uma ngathiwa siqhamuka kumama noma kubaba kusho ukuthi wena awunakho kwakho hayi mkhulu kanjani ngoba phela abantu bathi mina nginesithunywa for example athi ngqoka umNazaretha ngoba ekhaya kaBaba bamaNazaretha kusho ukuthi lesi sithunywa ngisithole ngegazi likababa uyabona uma ukwazi ukuzala ingane endala kuwe ngokamoya uzala ingane enjani endala kuwe ikuthathe kubani lobudala kuwe ngabe ikuthathe kubani ubudala nje kuwe ngabe ikuthathe kubani uma uzokwazi ukuzala ingane endala kuwe ngokamoya ikhuluma izinto wena ungaziyikhuluma yenza izinto wena ungazuzuzenze bese umtshela ukuthi umuntu kahle mayezalwa abantu into usuke ithathe kuye engazalwanga naye ungesiye yakhe ngoba isithunywa singesakho isona leso zalwa naso angithi ke nasohambweni likamoya ngingathi entwasweni ngoba intwasa yikho ngithi ohambweni likamoya nasohambweni likamoya into ofuze ngabe uqala ngayo okuyiyona ezokunika umhlahlandlela isithunywa ngoba isithunywa siwena without abazali bakho nabazali bakho nobani ungasho ke futhi ukuthi isithunywa siqhamuka nokhokho ngoba loya muntu akasahlangani nomsamo akusiyo umuntu ohlangana nomsamo loyana usegcinelwa amacala akhe wedlula ungasho ukuthi sizalwe naye ngoba kungenzeka ukuthi kuvuke loya khokho kuwe wena lo uboleka umzimba nje ngoba uhlume kuma wakho wa producer ubaba wakho phezulu kwesibeletho sikama wakho kodwa sona isipho akusona sikamkhulu kungenzeka kube hayi esemvelo right isipho esemvelo kodwa silethwa mkhulu ukhokho yebo ukhokho ngoba ukhokho uyena okwazi ukuvuka kuwe ngoba akakwazi umkhulu ukuvuka kuwe umkhulu akakwazi ukuvuka kuwe kungenzeka ukuthi ukhona kungenzeka ukuthi usanda kushona umkhulu phela izinto ezidala ukuthi abantu uthola ukuthi baba nenkinga yokushesha vele uma esanda kushona ilezi izinto esezenziwa manje umuntu ubengafeli entabeni ubengafeli esibhedlela ubungatholi kuthiwa kuyolanda umuntu ngehlahla kodwa wayefele empini yileso sikhathi okwadiscover ngaso ukuthi ihlahla lomlahlankosi liyakwazi ukulanda umoya womuntu ngoba kwakukhona izimpi abantu befelaphi empini yebo kodwa into
abantu abaningi bengekho izibhedlela kungekho izikole kungekho imoto ezibulala abantu bengafeli emgwaqweni ngoba umuntu ubethi mayisezoshona ubetshenwa noma ubetshengiswa lo moya ubufika kuye umtshela ukuthi uzofa wena. So lo moya kakhokho uyeza nalezi zipho isithunywa lesi mkhulu sibonakala ngani ngokuphupha ulwandle ngokuphupha iziba empophoma noma osikhanyisele ithini indaba yokuthi usibona kanjani lesi sithunywa ukuthi sikhona sesifikile. Awesiqale ke sihlukanise izithunywa ukuze sizoqonda ukuthi isithunywa siyini. Yes. Akwemkhulume ngesithunywa sasendulo, isithunywa sokhokho. Isithunywa sokhokho vele kuzofika umuntu omdala ongamazi kodwa qhamuke nabantu bakuphi bakini. Noma uzofika umuntu omdala ongamazi aqhamuke nabantu basekhaya komama. Uzofika umuntu omdala ongamazi aqhamuke nomoya waphezulu. Uthola ukuthi wehla phezulu umuntu lo. Uqhamuka phezulu. Mina nje esami isithunywa ngasibona saqhamuka ezulwini sehla ngombala. Esami isithunywa. Yeah. Sehla ngombala sivela phezulu. Indoda eqoka ijazi lemnyama yawela emanzini. Ngiyibona ngoba isikhuphuka ukuthi indoda. Kodwa ngalesikhathiwa ngoba ngangimi ngedistance mina esizibeni isiziba sinemhlanga nebhuma. Yeah. Ngimi ku distance kade ngiboniswe ngihleli phezulu kwamanzi engathi ngidlalela into ezisiqabetho. Isiqabetho ke sifana nalokho kulicansi okwakhiwa ngalobutshalo lobu sifana necansi isiqabetho. Ngilokho abagoqa ngakho ukudla abantu badala. Bakudala lokho ababegoqa ngakho ukudla uthambile kona. Yebo uthambile mawukuthi uthambile kodwa mawukwazi ukubeka kuyisithebe kahle kahle. Uyakwazi ukuqobela inyama ngokho. Kuyicansi nakho. Ngibekelwe into engathi isiqabethe urawundi njengodomet. Umeyadi lo. Kodwa lo wenziwe nesintu. Ngibekele leyo nto leyo phezulu kwamanzi ngiguqile. Kukhona abantu abagqoka ingubo ezimhlophe bodwa. Bekhomondele begqoke bezembuzini. Bekhomondele ngikhuleka into ongayazi. Ngathi mangisukuma lapho kwakhona izinto ezehle emoyeni ezingathi ingamatshe zihamba phezulu zihlala phezulu kwamanzi ngigxobe zona mina. Zingibekela nje inyanga ngaze ngayophuma. Ngithe mangiqeda lapho kwavela ngilele kwavele kwaqhamuka ngiqhamuka ngasezibeni nyeza mangiza kwahloma izulu mangithi ngelibuka leli izulu kwashaya umbani washaya izibeni mashaya izibeni wehla nento ezithunzi lapha engathi yifu ofuwa shama uthi phahla kwakhuphe amanzi athi mayetha amanzi kwangathi content emanzini yasikhuphuka le ndoda igqoka ijazi lemnyama yakhuphuka yangangibuka yabheka le ngiyibona mina iphakama ibhekele khona into ephakama nayo la emanzini iphethe ngithe ngangizokwembula futhi lapho kunomama okufanele ukuthi angembule ingubo ngangizokwembula wavele wangitshena nje kusese wathi lo mama ozayo ozokwembula wena yakhe ingubo uzalwa ngawembethe yehle ezulwini wembathwa lezulu kanjena nje ngakhumbula ukuthi kunomuntu engimbone ehle ezulwini ngombani engene esizibeni waphakama angaze ngimbone namhlanje emsweni angaze ngimbone namhlanje emsweni yesami isithunywa leso esehla phezulu. So uthi kahle kahle emkhulu umuntu uzosibona esakhe isithunywa ngalo ndlela abantu bakhe abafuna ngayo. Yebo. So akukho ukuthi isithunywa siza ngendlela eyi1 noma siza ngendlela esimple. Yebo hayi ngeke ukwazi kodwa sesinganenzela imizekelo ngoba izithunywa siyazazi. Mhlawumbe mkhulu masingakwenzi ngoba kuzoba lula mhlawumbe kumuntu athi ku comment section mina esami story sinje nesinje bese asho ukuthi kungabe yini kuyisithunywa lokhu engikuphupha na noma akusona. Yebo angithi njengamanje nje mnguni sifuna abantu abanaleyo nkinga le ukuthi umuntu eze nenkinga yakhe. Sure. Eze nomoya omphethe. Sure. Yes, omphethe umoya wakhe lo azi ukuthi umphethe yena ayaziswe inyanga noma isangoma noma umazibuko ezisanusi noma umthandazi noma inkonzo yena abafundisi
hayi umoya ozowuthola esontweni kuthiwa wena unje akuhlole ebehlolela bekuhlolela noma bekubonela noma bekusefa noma bekuhlahlela umuntu angaze neliphupho lakhe angeze nalamaphupho akhe ngoba amaphupho owaphuphayo wena akutshena exactly indlela yakho uthi njani ngoba mina ngichazela ngamaphupho noma ibonakaliso ezehle ezulwini mina ngiqala ukukhuphukela ezulwini ngakhuphuka ngiyolanda umhlalo obumhlophe umhlalo obumhlophe obesembulo noma bususu bumnyama usaleni ukhanya ukuze uwembuleleke izinto ezingaphila kuwe irevelation yebo isembulo nje isembulo kuyikuthi uma sizokhuluma ngerevelation sizokhuluma ngerevolve uyabona ukurevive ukurevive kahle ukurevive kuyasho nokuthi uhambe waqala la waze uphinde wagcina kuphi la uqale khona lokho luhambo lukamoya njengewasha into ayibona ukuthi uthi lwewasha luyahamba luqale lapha luze liphinde ligcinephi lapha liqale khona okusho ukuthi lezi ithunywa ziwu9 lezi ithunywa ezehla kumuntu zingani ziwu9 ngishiso yini ukuthi ziwu9 ithunywa ezehla kumuntu ingane esibelethweni esikaneni ihlala ibani 9 months bese kuthi kanti u10 no11 no lokhuzana no u10 no11 no12 ibaphi la ngoba u12 no0 into eyodwa yeah okay ke ngifuna ukutshela ke manje mnguni ukuthi ngisho ukuthini manje lezi ithunywa zingani ziwu9 lezi ithunywa lezi ziwu9 umuntu osuke nezithunywa zonke usuke nezithunywa zingaki eziwu9 ezi-natural ngikhuluma ngezithunywa njalo ey-natural aziphile esibelethweni sikama wakhe zakhela esesibelethweni sikama wakhe engakazali ngicela ngingakhohlwa ngicela kufika ukuthi mangithi siliyeke leli gama lika angel ya singahlanganisa isithunywa neangel kodwa qhubeka mkhulu ngithi mina ke lezi ithunywa ziwu9 ithunywa lezi kabani ikamenzi mabesho abaziyo noma ezemvela kwengisho kanjalo ezenzoqonda ithunywa zemvelo lezi zingani ziwu9 ziphila emzimbeni womuntu lezi ithunywa ziphila emzimbeni womuntu lezi ithunywa eziwu9 okay ababani pho laba abathathu okuwu10 ngoba inamba mawuthi uyayibuka inamba igcina ku9 mawusufika ku10 sewuhlanganisa u0 nobani no1 mawufika ku11 uhlanganisa u1 nobani no2 ku11 u1 no1 mawufika ku12 uhlanganisa u1 nobani no2 sekupheleleke lapho okusho ukuthi inamba iphela bani u9 ithunywa zomuntu ophilayo zingani ziwu9 ubani pho u10 no11 no12 kuze kubuye ku0 u10 umama u10 angithi ngibona umama uthi ubani uno1 no0 umama isisekelo sakho yebo uno1 nobani no0 bathini ku science bathi inzalo kaMama ubani x bani x washaka manje uthini manje mazibuko siyabuya siza ku11 u11 uno1 no1 indoda inomoya owodwa nanini indoda inomoya onjani owodwa umoya yebo zingahluka izithunywa phezukwayo kodwa indoda inomoya owodwa umoya wayo akusizi inhlanganisela uma ehlanganile uzohlangana nomfazi oyomgana ehlanganise imimoya kanti umfazi ingakho umfazi kuthiwa wenzani uyagana ngoba unalo 0 nobani nalo 1 uyena umuntu okwazi ukuzula zulu ubani umfazi uyena ongenayo indawo
akanandawo umfazi unendawo umfazi akanayo indawo ingakho no 0 nobani no 1 okay ke njengoba no 0 no 1 sekuzoba ubaba lo ubaba unesibongo esisodwa siba sisodwa isibongo somuntu ngisho singabuyela esintwini indoda izalwa indoda noma indoda ingeyalapha izalwa khona siyeke lena yemlandwana ngoba uzalwa wena vele uma wakho usenjani useganile sikuyeke lokho okwenzeka manje okay ke ingakho ino 1 ofanayo ukusho ukuthi okukhona ngapha kukhona nangapha yebo sesiqedile ubani ku12 u12 isiqalo kusemandulo ku12 ubani isiqalo ingakho eqondene nobani no0 kusemandulo isiqalo uyena ke umnikazi wani wale mimoya iyonke uyena okhanda irevolution uyena okhanda urawundi ubani u12 ngoba uma ungawafika ku12 ayikapheleli le imoya mkhulu iyasabisa lento ishoyo ngoba leli gama la revolution silisebenzisa lapha masichazela izingane ukuthi ama planets mehamba around the sun yeah mase qedile uhamba layo sibiza ngerevolution yona yes uyabona ukuthi irevelation revolution revive akusikho kwembula ukuhamba uhambo lolo ngoba mkhulu ibizwa ngeorbit lokho okuncane yeah so amaningi amagama achaza ini uhambo njengobusho kodwa le wama planet yebo revolution yebo ngoba iyageka around the sun ufana ngisho nawo ama-planet mangaka ama-planet awu9 ama-planet njengoba u9 ungalibali ilanga nenyanga awu9 ilanga nenyanga linjani sicaleni lingekho ilanga nenyanga awu9 bese kuzoba ilanga inyanga zinkanyezi yilabo benjani abazibani abawukukhanya ama-angels mabesho abaziyo ngesilungu kanti nalo leli gama lika angel akusiyo angel cool before angel yokukhanya yebo before ubaleka kakhulu njengoba ngitshela thina sikhula wakuthi ama planet awu9 manje into eyenzeke labo ko 2016 or so bathi iPluto is not a planet enough ngoba iPluto ayikwazanga ucleana indlela yayo ibe dominant kwi revolution yayo ngifuna ukuyisho la kule video because ngifuna abantu bangacabanga ukuthi la sikhuluma into engekho yebo nayi into engifisa uyazi abafuni abelungu sibe nazo lezi number zokuphila bafuna ukusitshena amanga yes ngenxa yokuthi lama planets awu9 uhambo nohambo lawo alifani ngeke luzolifana iJupiter inama moons amaningi iUranus ine ring eyodwa iSaturn inama ring amakhulu uhambo le Pluto njengoba ubona ngithi le ngisho neminwe ayilingani angeke izilingane nkosi manje lo hambo lama planets malunga definewa yithi thina mas understand ukuthi uhambo lwePluto lolu oluhlukile asiqonde njengoba usho nje singaphikisi yes uyabona nje uma uzoyibukisisa lento engisho ama planet awu9 awukayibali ibani ezikhanyisa izwe aphile kuphi akwesithi aphile kumnyameni kuzovela ubaba olilanga uzovela umama oyinyanga uzovela izingane ziyini wona lo moya ongcwele lapho okwazi ukuvuka khona okhokho isiqalo u12
endulo ingani lento izibuye ize kuyinyanga zonyaka ngesintu noma ngesizulu ithi kunomasingana kunonhlolanja kunondasa nombasa onhlaba onhlangulana obanibani kodwa abelungu abasitshenanga thina iqiniso ukuthi eyethu imimoya iqala ngoSeptember iqala phi emandulo ekuqaleni ngoba u12 no0 into enjani eyodwa siqala emandulo thina emandulo emumva ekuqaleni komhlaba emandulo amandulo aqala uSeptember umandulo kuzoba ubani umfumfu noma uLwezi lapho kuyoba uLwezi kuba umfumfu kuba uZibandlela iwona January wethu ini uSeptember Asibuyela la esontweni mkhulu. Sinamasonto maningi. Wonke especially la amasonto thina esintu basho njalo bazibiza ngamasonto esintu iZayoni amaNazaretha abapostoli zonke yebo banazo nabo ithunywa zabo iyafana yini imfundiso yabo nale oyishoyo ithunywa zeinkonzo azikho imamkhulu uthini ithunywa zeinkonzo azikho ithunywa zeinkonzo azikho ithunywa zeinkonzo ziyisekelo noma zisekelwe into ethile manje angifuni ukukhuluma kakhulu ngeithunywa zeinkonzo ngoba ithunywa zeinkonzo inkonzo yaseNazaretha inesithunywa singafani nesasesiyoni asifani phela ngeba that's why ufike uhambe abona abantu baseZayoni bahamba iZayoni through and through manje uyazi ukuthi mnguni ngizokutshela ukuthi mina ngoba ngazi Siyoni mina okuyilokuzana isonto lokuqala elaqhamuka nomoya ngizokutshela ngeSiyoni mina ngoba ngisho yena umqalo wendlela wayekhonza ngesonto washintshiswa isiprofeti wayokhonza ngomgqibelo okusho ukuthi yena usuka eSiyoni sekuphelele manje singabanga kuze kuse sibanga ithunywa ezingekho azikho ithunywa zani zenkonzo mkhulu uthi azikho yebo kodwa babukeli la bayasizakala kulezi inkonzo nezithunywa zakhona kukhona nezinkonzo kufana uyazi kufana nani mnguni kufana nokuthi igama uJesu Kristo noma uJesu Kristo okuwumuntu noma okuwumlungu noma umuntu omnyama ngaleyo ndlela wena okholwa ngayo ukuthi uJesu Kristo yini lapha leli igama likaJesu Kristo lifike nabani namamissionary yeah igama likaJesu Kristo lifike nani namamissionary asilazi thina igama likaJesu Kristo singabantu abanjani abamnyama kodwa leli igama selinjani selidominateile kuphi enkonzweni yeah zizonke ayikho inkonzo ethi yona ikholwa ngesintu singabheja imali la ayikho inkonzo ethi ikholwa ngesintu ingalifaki igama likabantu kaJesu Kristu ingalifaki izinto zani zeBhayibheli naku ingafaka amavesi ngoba ngisho kwashayeme bazokutshena ngehlabelelo ihlabelelo ziyafana namavesi akuphi aseBhayibhelini kuyikuthi bona bakushintsha bakwenze kube into engathi sahambo ngoba wena mnguni njengoba umnguni nje einganeni zakho uyoba nomlando othile nezinto zenze kuphi emhlabeni bese zona izingane zakho ibhale ngayo phansi lento ukuthi umnguni wahamba endaweni ukuthi wafike wasindisa umuntu ukuthi owayephethwe ukuthi wafika wombeka isandla wasinda lo muntu ngoba ephiwa amandla bani uNkulunkulu nangu mazibuka usebenza ngemoya njengoba esebenza ngemoya einganeni zakho uzoba nomlando ziyofisa ukubhala incwadi ngayo angizwe ngohambo olanje obani ubaba wazo bese iqhathanisa nolwazo ukuthi mina mangihamba kanje kuzoba njani iyafana ke nalento yehlabelelo zakuphi zakwashembe ngoba yonke into bayikhotha ohambeni kabani likamqalo wendlela namqalo wendlela kodwa mawuthi uyibuka lento iyahambelana nekaJesu yeah nekaJesu mana ke sibuye kulento oyibuzile othi wena
basinda kanjani abantu ngezithunywa zakuphi zasekonzweni ngoba bayasinda yebo bayasinda akwesiyilande ke kwesibuye nayo igama likaJesu alisindisi umuntu igama likaJesu alisindisi umuntu igama likaJesu alisiyo umelaphi igama likaJesu wani umuntu omnyama wakhiwe ngomsindo wemvunge wemvunge okay enyonini sithi amahlokohloko noma kuyahlokozela noma ukhala amakhwele enyonini ubutswitswitswi kuphi enyonini kumuntu ayibo yona mvunge leyo ukuduma kwani kolwandle ukuduma kwani kwezulu umuntu wakho yileyo nto leyo mkhulu ngicela ukumisa lapho mawu yonke inkolo yonke yasizweni mawuthiwa uyathandaza uyameditate yonke inalento ethi amandi yathi yes wangithi umlalele mangisho leyo nto leyo ama red Indians yimvumo yes umdumo ukuduma ikona okusindisa abantu umuntu ezinkonzweni yini na ngithi umdumo yihubo umculo yiyo into eyisoli noma eyikhambi lokwelapha ini umoya angeke welapha umoya ungenawo umdumo ungekho umdumo angeke welapha umoya kungenawo umsindo welokuzana wehubo angeke singabheja imali angeke welaphe umoya ungenawo umdumo angeke welapha umoya ungahubi into esindisa abantu einkonzweni hayi igama likaJesu ngoba igama likaJesu lingene emaculweni onke ngisho abagospel baculani ngoJesu kodwa into esindisa umuntu yihubo cha umdumo yizulu ilento umkhulini abantu abafika bathi mina esontweni ngiyela ukuyocula yiyo vele into yezithunywa yiyo into eyikhuphula izithunywa intshumayelo angangitshela intshumayelo uhambo lwakho nokuqonda kwakhe izinto ukuthi uyiqonda kanjani bese umuntu umngathekisela ngokwakho hayi ukuthi umuntu akaphile ngalendlela osho ngayo wena ngoba mawuzomtshela kanjalo uzongalihamba uhambo lwakhe uzohamba ngendlela yakhe abani yakho yilento yini umkhulu enza ama gospel singers noma